Nginibingelele babukeli, namukelekile futhi kule channel yethu. Namhlanje ke sikhuluma ngendaba eshaqisa abantu abaningi e-UK nase-South Africa. Indaba ke indaba yendoda esolwa ngokubulala umkayo namadodakazi ayo amabili. Yase ibaleka yaza yafika e-South Africa. Lo msolo ke ubizwa ngondodana mkhanyisi Tshuma owaziwa ngokuthi uMark. Ungokudabuka eZimbabwe kodwa ke ubeyisakhamuzi sase-UK. Umkakhe uNothabo Zandile Tshuma beneminyaka ewu-42, bebenamadodakazi amabili, uNatalie oneminyaka ewu-15 nonala ke oneminyaka emihlanu. Lo mndeni ubuhlala eGreat Denham eduze kwaseBedford eEngland. Ngaphandle ke ubukeka njengomndeni ojabule futhi ophumelelayo, kodwa amaphoyisa athi kukhona okwahamba kabi. Ngokusho kophenyo ke umndeni akazi uzubonakala izinsuku ezimbalwa. Lokho ke kwakhathaza abantu abaseduze nabo, kwaphoqa amaphoyisa ukuthi aye emzini wabo ayobheka ukuthi kwenzekani. Yilapho ke afika amaphoyisa athola isimo esesabekayo. Umama kanye namadodakazi akhe amabili bese beshonile ngaphakathi endlini. Amaphoyisa aqala uphenyo ngokusheshsha. Ngaleso sikhathi ke kwatholakala ukuthi undodana Tshuma wayesesukile e-UK ngaphambi kokutholakala kwezidumbu. Imfanekiso ye-CCTV yambonisa ese-airport lapho ke kuthiwa wagibela indiza ephuma e-England. Ngenxa yalokho ke amaphoyisa ase-Bedfordshire aqamba yena njengomsolwa omkhulu kuleli cala. Kwabe sekukhishwa nesaziso se-Interpol ukuze aseshwe emhlabeni wonke. Kamuva kwavela imbiko yokuthi wayedlule eZimbabwe ngaphambi kokufika eSouth Africa. Lokho ke kwaholela ekuthenini amaphoyisa ase-South Africa asebenzisane ne-Interpol kanye namaphoyisa ase-UK ukuze bemthole. Ekugcineni ke amaphoyisa ase-South Africa amthola eKensington eGoli, ambopha ngaphandle kokuthi abaleke futhi. I-SAPS yathi iSouth Africa ayisoze yabe indawo yokucasha izigebengu ezifuna ngamanye amazwe. Ngemva kokuboshwa kwakhe ke iCrown Prosecution Service yase-UK yagunyaza ukuthi ke abekwa amacala amathathu okubulala. Kulindeleke nokuthi kuqhubeke uhlelo lokumbuyisela e-UK ukuze ke ayobhekana necala enkantolo. Le ndaba ithinta abaningi ngoba phela kubika ukuthi lo mndeni ububukeka ujwayelekile ngaphandle. Abantu abaningi ke bathi lokhu kukhombisa ukuthi kwesinye isikhathi izinkinga ezinkulu ke zingafihlwa ngaphakathi emakhaya zingabonakali kwabanye. Kodwa ke kubalekile ukukhumbula ukuthi yize sekukhona amacala abekwa umsolwa uyohlala ethathwa njengongenacala kuze kube ke yilapha inkantolo imthola enecala. Inkantolo kuphela ke enenqumo zokuthi kwenzekeni ngempela. Nina nicabangani babukeli ngale ndaba? Ingabe nicabanga ukuthi ubulungiswa buzokwenzeka uma esebuyisela e-UK? Ungashiya umbono wakho kuma comments.